Ake ngiphinde ngibuye futhi kubafethu amakwerekwere onke nje athi sakushiya amazwe awo eze-South Africa. Bese ngiphinde ngiza nakunini abaphathi bamadolobha, Home Affairs, umnyango wokuqala nje osimosha kakhulu. Kulandele abaphathi bamadolobha ngoba bazosulela ngo-Home Affairs, futhi o-City Manager, o-Mayor, o-Premier, kuze kufike phansi emaphoyiseni, omasipala, o-SAPS. Guys, lento eyenziwa kumadolobha ethu ngokugcwala abantu bokufika into yabomu, niyenza ngabomu, niyenza ngabomu. Ngeke ngenza kwethu, akukwazi, ngeke. Yabona ukuthi ngihambe edolobheni leTheku, mhlawumbe iy'tolo ama-roller door ashawe down nje, kuleyo kumsindonyana nje lokhu khona ukuthi sisabacela ukuthi-ke bethu ukusi-excuse kancane, sisafuna ukukhuluma iy'ndaba zasekhaya siyisodwa. Mhlawumbe iy'tolo eThekwini ey'valiwe zabantu bokufika, okukhomba ukuthi ukuvalwa kwazo abanamaphepha mvume ukuba se-South Africa kwakona. Mhlawumbe zu-800 zu-800 bese njalo kuzosukuma o-president kuyisona zo-create ama-jobs opportunities awu-20 million. Maphi usanikeza abantu bokufika iy'ndawo zokusebenza ngamabhilidi eTheku, abantu bala e-South Africa bengenazi iy'tolo. Mina ngiyasifuna nje isitolo sokusebenzela edrobheni eThekwini. Abahlali bala e-South Africa ba-aplya daily, bayakhala nama-street vendors athi ayifuni iy'ndawo zokusebenza zigcwele, anibaniki, baze badayise emgwaqeni noba nibaniki. Nami ngalana ngikhona ngumhlali ngiyayifunda ukusebenza edolobheni leTheku, ngikhokhe lawo marent akho kwayo, umnotho wethu ukhule ngaleyo ndlela. Ukhona umuntu namhlanje onaye i-capital, uhleli naye ihleli ebhenki, uzoyithithi ayithini ngoba inhloso yakho kuba nesitolo edolobheni. Khona umuntu osiso ofuna ukupheka, ukhona lonke into abayenza edolobheni leTheku, yonke into abayenza edolobheni leTheku namadolobha amanye amakhulu siyakhona ukuyenza. Bese njalo kuyisona kuzokhuluma into eyodwa. Home Affairs, o-Premier, City Manager, kwehle njalo kuze kuyofika phansi. Ngeke nganza ukuthi musana kusifela ngalo hlobo. Iy'tolo more than 800 ade ngihamba ngiround iTheku namhlanje, ngili-round elong, asikho itolo esivule ukukhomba ukuthi labantu bayinikwa yinini iy'ndawo mahhala ngoba nifuna ukuqhubeza i-corruption. Mhlawumbe renta kuma-bank account enu ukuthi bayanqena ukukuveza. Mhlawumbe sibalandela ngempela deep down, labantu abasarentile amabhilidi eTheku mhlawumbe kumasipala. Ngeke nganza kwethu. And enye into yakuyangishwamisa namanje ngiye ngithule ngithi mina kuza kanjani eMaritzburg ukuthi angiyazi lo mgwaqo kufike kube yi-Bayside, uma uhamba nje kulowo line order ku-same street kunelikho lapho erani, bazongitshela baseMaritzburg kunelikho erani amaSomalia. Ma uqhubeka kancane kune-engine garage lapha, nama-taxi afika apick up e-engine garage bese shona straight phansi ehlazayo adrop abantu azofika ngisho emarenke lawa ezeThekwini, amarenke asuke ephuma yako-Grey Town. Uyabona iy'ndawo ezakhela eMaritzburg, ngisho labona kulo mgwaqo kade ngochaza bese ujika ikhona nje, ujika nge-engine garage. Amasomalia Pakistan adlana ilikhwa. Kunomuntu ozokutshela ukuthi kwalikhwa photo kulokho waba kwi-Q ngo-2015 efuna isitifiketi sokudayisa utshwala eSouth Africa. Alithathapha amaSomalia isitifiketi sokudayisa utshwala? Kwalikhwa photo sadedelo bani kanjani? Yonke lezi zinto ufuna uqala uyibuze zona. Yabona labantu laba kusasa bazorana uSantakho, ngiyakutshela uNkulunkulu buka. Lofika iSomalia liqhumisa abantu ngebhomu lithi awuseluphethe amatekisi e-South Africa yonke alisadlaliki. And liyobe lifungelwe yini noba nakwazi ukuvumela u-Uber ukuthi overtake umsebenzi wamatekisi. Na uvumele waphuma osuku ofikile embalula basho bathi u-Uber uyindawo, u-Uber uzosebenza lana u-right, u-permanent, uzosebenza permanent u-Uber. Angisho ukuthi ngiyanikhathe ngithi abantu abasebenza u-Uber bangasebenzi sekwagcina ngathi kuyivumelwano. Ngizama ukuthi zonke izinto enizenzayo la e-South Africa nabaphathi bomhlaba nabanivotelwayo niphethe ngevoti zi-wrong bafethu, zi-wrong. Iy'nqumo zenu azikho right, azikho right. Yabona abantu bayasibuka basikhokozela and lamamashi make babuye. Kungcono ngamanye guys ukuthi kulanjiwe eThekwini, kulanjiwe nje akusetshenzwa.
banthile beze begoduke labantu ngeke phela kazi umuntu afike eyisivakashi abese aphinda ahlale kunaloko futhi uphinda andise ipopulation esingayazi ukuthi azalingane esingazazi ukuthi izimhloboni sinabo thina ubuhlanga buphela eSouth Africa buningi sinama languages awu12 sengibala ne-sign language ungazo nje sa-edan asikayenjoy ngisho ne-freedom yethu eSouth Africa mina nje ngixeka nina bafethu nina enivotelwayo nonke anganothi iTheku selapha jobani futhi ubani city manager wakhona kodwa nje bethe iTheku libolile yabo le ngisho yaseMaritzburg hamba ni-check kusasa oseMaritzburg ahamba uyishoot uhamba usuku waseBayside nje uqhubeka kancane nayo ilikho lapho inamasomali wona iranayo eyawo bese ungitshelani indawo la eThekwini ama-hardware aqasha abantu bokufika kuphela apha yabona nje lapha kaBesta liyabhubha Phoenix Industrial khona nje hardware engane nje uyibiza ngegama akukho ngisho umuntu oyedwa eSouth Africa zonke indawo bafethu ngeke guys ayi ngeke Home Affairs losifela kakhulu nabaphathi beTheku kwehlele ngisho amaphoyiseni awedolobha namaphoyisa kazwelonke akwazi kunabantu nje bayaphithiza nje umuntu akanayo uhlele ezokhiphana namaphepha labantu angase bekwazi nokuzenzela incwadi ke manje bayifotokopela incwadi mayibonthi expire lento yakhe ngabe ivisa noma ibizwa ngalento yakhe lena aswa ngayizweni lakhe ethuzelana aphinda azenzele yona ukuthi ibe yintsha iqhubeka nezishayile ngisho itembu Chika ngaboshwa futhi thina sikwazi kwenza yonke lento masingagijima yabanye abangagijima la eMorocco Egypt ungaboshwa nje kuseni ade kuboshwa uRulani Mkwena coach uRulani wathola nemali endlini waboshwa vele enkantolo ufunani imali engaka endlini uhlale nemali endlini uRulani kodwa la eSouth Africa ikwele lihleli nama 2 million endlini 2 million wama drugs mali abanje bazolikhwayitha bazolikhuthuza belithatha imali bethi aliqhubeke futhi liphile lambe liyophanda siyacela nami khona zoba ngathi usungene national fethu uthi hayi ayawilo lemfo yabona lena sisacela sicela nje namaphoyisa ayingenele bafethu ngoba ngekhathi kufa izwe leni andanikhona ukusebenza kunabantu engakwazi ubaba ikwele libopheki phela mali ngenamaphepha ngenalutho uthi alibopha ulibeke kwiboard aliphinde futhi ngoba uhulumeni nakhona ufike uhulumeni mabanamanga uhulumeni waseNigeria wathi amakwele akhe abuye akaze hambe nje lilot kunalokho ayangena hayi sifeyilwa nina guys ofuna ukuyibona lento akavuke futhi kusasa ayo round iTheku abale from South Beach azofika emarket eZansi ko Victoria State kuvalwe yonke into ama-roller door phansi ngitshela ukuthi kuvalelwana abantu makuthi bakhona la eThekwini ngokusemthethweni bakhona la eThekwini ngokuyimvume ibanazi imvume zokusebenza eThekwini barana amabhizinisi bavaleleni pho okusho ukuthi lezi zinto le engikwazi ukuyibala zifika 800 namhlanje kunabantu nje abo 800 bese siphinde siba times mhlambe ka-3 ngoba uthothi isitolo sisodwa sirandwa ama-Pakistan awu3 amakorekore awu5 bahlanganyela irent bese kuba nabantu abasebenza ngakhona abangekho futhi emthethweni shuthi kahle kunabantu nje abayimillion nje sihlele eSouth Africa nje abahlele eThekwini lilodwa singakayi emalokishini endawo ezakhela iTheku Pine Town oVerelem oNandi oSiphingo oMamdikazi obani singakayi nje lezo ndawo sisakhuluma ngeTheku lilodwa linalo nje imillion labantu bokufika engeke guys angeke mfana kithi ngeke ayawangami lamamashi ayawangami ngeke until kuze kulunge bafethu basixolena laba bafethu ababonke ngathi akusebenzeki amatekisi akwazi ukulayisha angeke sizogcina sizodlelwa konke siyikho uma savumela laba abaphathi ba yabona from kuPrima kuza ko City Manager kuze ko SAPS o Metropolis kuze kufike phansi Home Affairs guys ngeke ake kusetshenzwe nje ake nisivumele sisebenze nani ke manje sizoliklina lamadolobha ngeke sizowa clean otherwise ngeke ayiyona umsebenzi ukhona eSouth Africa ukhona ngiyakutshela zonke leto levale mangathiwa wonke umuntu applyile anikezwe isitolo kuthiwa i-rent no one capital nje nasi isitolo oneqala uzazi ukuthi nje ngiready ukuthi ngaqala isitolo kusasa ngasebenza ayeza avele ngaphambili kungaphela into ukuthi eSouth Africa imisebenzi ayikho cause ayikho nje bangoyinida baphathi bedolobha hawu ngeke yangisitha lento shit man